Shukoto Salubamba, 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 Shukoto salubamba, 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 Sikwethulela umbiko lapho sithi khona ubuhleke nobumnandi into ke ehlanganisa ke izizwe njoba ngikhuluma nawe nje indunankulu ubaba ke uSithole uyibizile ke insizwa lapha ngaphakathi eHlanzeni hostel khona lapha endaweni yaseThembisa umcimbi ke ohlelwe ubaba ke uXimba ngokubambisana nezinye izinduna ubuhle nje ke bengoma esithe nathi njengeThembisa online ake sifikela ukuze nawe uzobona siyazi ukuthi ke abantu abaningi bebehlezi benokukhathazeka ukuthi ngabe isimo sinjani ngabe kuyahlaleka ngabe kuyasebenzeka abajabulile ke ngempela abantu kukhululekiwe lapha ngaphakathi eHlanzeni ehostel wona mlayezo ke esithi ake size nawo ake sikuthathe sikubeke ukuze sikwazi ukukhulumisana nazo ke izinduna ngokuhlangene kwazo uzwe masisuka lapho bese ke sikukhomba ubumnandi ke bengoma ubone ukuthi ngabe kuhamba kanjani ake senze kanje Angibonge ukuthola leli thuba lokuthi ngibengelele emphakathini. Cishe namhlanje into esingayo la singengoma. Ingoma eyomphakathi okhona la njengasikhona ngokuhlala la hostel. Kakhulu ingoma iyinto ehlanganisa umuntu ukuthi iyakwazi yona qobo lwayo ukulukhuza udlame phakathi kwabantu. Ngoba iyinto kuqala kwakunaleli igama kwakuthiwa khona isoka into esoka ingoma le manje iyakhona ukuqoqa umuntu imhlanganise kuphela konke lokukulwa okuliwayo bayazana bagida bonke ingoma cishe ingoma singayibiza nje kanjalo ukuthi inhlangano yabantu abazwanayo ngeke ngime nje mama lapho. Sicela usithathe babumondise ukusukela nje usukela la izolo kuze kuzoba namhlanje nje abantu bezobe bebuka lo mbukiso bekwenzakalana sibona amatende sibona lokho nalokho akuvele nje kuvuke kuthiwa nayo ingoma ngathi kuyahlelwa impela uhlelo lwakhona luqinile kuyahlelwa ngoba okokuqala nje kufanele siqale siyofuna ezokuphepha singakabi nayo nje thina i-date iphuma ngoba sesithole ezokuphepha mase siqedile ukuthola ezokuphepha ila ke sibuya khona sizokwenza uhlelo lokuthi ingoma yethu ingaba nini njengasilwenzile uhlelo lokuthi lengoma igcine inamhlanje nge7 kodwa nje uhlelo lwakhona liqala lapha ekutheneni kufanele kuphekwe ukudla kuphinde kuphekwe notshwala sisuka lapho ke mangabe kupheka ukudla sihlanganisa nenkomo esukuyithengiwe kunenkomo nje ethengiwe ihlatshwe izolo inkomo
yadliwa enye ingxenye yayo izolo namhlanje nje njengoba ke futhi kuqhubeka ingoma kusazophinda kudliwe futhi Siyabonga kakhulu Nduna socela ke uzethule nje emphakathini nangokwegaba nebonga. Mina ke nguMakhuzwayo ngokwegama lengoma. Umlando wami sekuthini ingoma njengesechazile uSithole yahlanganisa abantu kakhulukazi ezweni laseMsinga. Igodi ezazilwa ngaphakathi kwaze kwahlangana ke zonke izizwe zaseMsinga kuze kuzohlangana eKwaZulu Natal. Umsinga kwaqhupha umlando ke njengengoma isivele kuzo zonke indawo sibonakala eyavela ngomsinga. Ngokubaqoqa kwakukhona izinto ezazenzeka ezazingezinhle kwaze kwangenelela yabona ko babushange njengeke kumdidiyelo wenduna zonke zaseMsinga jikelele la edolobheni konke okwenzakala kubukwa kuwe kodwa ingoma yabamba iqhaza ekhulu kakhulu lihle kakhulu esicabanga ukuthi nalawo baba uSithole nabo baba banabo futhi lokho ukukhona lethembisa kuzophela kuhlanganisa ingoma esithikele ngoma ke ayigcinile namhlanje izaba ingoma eyansuku zonke mhlambe eqaleni kuNovember nje ukuya phambili ukuthi nje isuke yangena nje singena kodwa nje yona siyathembisa kumphakathi wonke waseNingizimu Afrika ukuthi ingoma izokwenza okukhulu ngoba ayibandlululi nokungayizi ukuthi uthini kodwa engeze ukuthi bathini ngokubuka benza kahle ugcine sesondele eyibuka. Ngiyabonga. Lithini iqhaza ngokubambisana nezinduna zonke uyaye ube uthini nje umsebenzi mangabe kusuke kuhlangene ngalokho ikakhulukazi nginangegaba zokuthi kube kwimithetho ethile. Ukubambisana nezinduna kuyinto kuhle kakhulu ngoba zona izwe suke segxobisa sefaka istembu ukuthi lokhu kuhle zabeluleki balabo abantu abenza okuhle ngoba ingoma njenganje iqoqa abantu njengebela emadolobheni besuke endaweni ngokwehlukahlukana kohlabisa kuphi kuphi kodwa masebela kuphinde futhi baqoqa ingoma bazana ethomnye ngambona ethembisa ngambona kuphi kuphi iyalibamba iqhaza ke induna zona nje zikhonela ukuthi ziluleke zibona ukuthi ihamba kahle ziriport emakhosini le emakhaya ukuthi nakho siyabonga. Siyathokoza. Angize ngapha ngokuyo baba Mhlonishwa ngizocela nje uzethule usichazele ubaba ubani ungwakwabani. Okay. Ubaba uMbatha uThwalofu esigodini enkosini umqhamu kwaMajozi oholi isizwe sakhona. Nami ngijabule kakhulu impela ukuthola lolu suku lwanamhlanje ngoba lento eyenzeka la kade sayigcina ngenxa yodlame oluhlala lisuka la nobugebengu. Ngicabanga ukuthi ingoma ke nami ngikhule ngayo into ekuhloniphisa nabantu bentombi ukuthi bekubone ukuthi uyinsizwa ikwenza futhi insilo iwashe ingoma. Ngiyabonga baba. Ikuphi nje ongasuthi uhamba nakho kuloko ngibona ngisho nezingane ezincane zikhulela kuyingoma. Ngibonga kakhulu ngoba izosinqandela nophuzo einganeni zethu elala etshwaleni kodwa mayibuka ingoma zizoqoqeka. Hayi sithokoza kakhulu mhlawumbe mangeza kuwe baba uXimba mawungasithatha nje usibeke ngokuhlela nibambisene nezinduna iziphi nje izinto ongase uthanda ukuyitshela umphakathi siyazi ukuthi kuningi ke mangabe uthi uze hostela abantu abaningi basuke becabangela into eziningi kodwa kujatshuliwe kumnandi kudliwa inyama into abantu abazoyibuka kahle. Angibonge kakhulu ukuthola ithuba Phenyi Bheshu kusho ukuthi engingakusho nje emphakathini wakithi ukuthi uma umuntu ocabanga ukuze hostela wamukelekile ukuthi ungakwazi ukuze ukhululekile ngoba sihlangene njengobuholi bendabuko ingaphakathi ehostela ekuhlaleni kanye nobuholi esinabo kungaphandle eVusumuzi sesike sahlangana kaningi sahlanganisa namasosha ezizwe ngokuhlukana sakwazi ukuthi sibambisane ukuthi cha bakithi umuntu mangabe ebona umuntu ohlala ngaphakathi ehostela noma nje umphakathi waseVusumuzi akangaboni isilwane kodwa akabona umuntu akangaphephela kuye kafishane engingakusho nje ilokho njengamanje. Siyazi ukuthi ke kwaba nesikhathi la bekuke kwangaba nokuthi abantu bekwazi ukusondela kodwa hayi siyabona abantu bayihlalele bancebelekile badla inyama ningathini nje ukubonga ukuthi ekugcineni sibona ubuhle buyaphambili. Ngegama nje elifishane ngathi seswele imlomo ezinkulungwane ukudlulisa amazwi okubonga kwakuhleli kuyiphupho lethu lobusuku nemini ukubona abantu bengena bekhululekile endaweni yokuhlala ngaphandle nangaphakathi. Ngiyathokoza.
Salubamba,
Yake muzwa wethu uyibonele nawe ukuthi ke uma ngabe sikhuluma ngengoma sisuke sikhuluma ngani ngiyathemba ke ukuthi ke nawe uzodlulisa lo mlayezo sherele nabanye ukuze babone ukuthi impilo ngempela ke ikhona impilo iyaqhubeka nangaphambi noma nje nangaphezulu kwazo zonke izinto ezisuke zenzeka emphakathini ingoma ke besikuyo lapha ke eHlanzeni ngaphakathi ehostel igama lami mina ke ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo kanti kangihambe ngedwa namuhla ukhona ubaba uhlatshwayo.